Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise nendodana nomoya ogcibileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcibileyo makube kini nonke. Namhlanje ithando zami ngifisa sibuke incwadi kaRuth isahluko sesibili, ivesi yokuqala kuze kube ivesi ye-17. uNaomi wayenesihlobo somyeni wakhe esasinemfuyo namasimu amaningi. Igama laso kwakunguBowazi. Wathi-ke uRuth wakwaMowabi kuNaomi, ake ngihambe ngiye ensimini ngizikhothozele uma ngizothola imvume kumnikazi wayo. Wayesethi kuye, hamba-ke ndodakazi. Kanjalo-ke wahamba wayocosha emva kwabavunayo. Kwenzeka-ke ukuba wakhothoza waze wafika ensimini eyayingekaBowazi, okungiyena ongwayomndeni ka-Ameleki. uBowazi wathi kuRuth, lalela ndodakazi yami, ungakhothozi kwamanye amasimu kumbe ushiye le nsimu, kodwa uhlale eduze namantombazane ami. Khothoza nje ensimini evunwayo. Mina ngizotshela izisebenzi ukuba zingakuxoshi. Akothi uma sewomile uye okhambeni uphuze okuphuzwa izisebenzi. uRuth waguqa ngenhlonipho enkulu wathi, mnumzane, kuyangani kuba ngithole umusa ongaka kuwe, ungaze unginake phezu kokuba ngingowezizwe na? Kepha uBowazi waphendula wathi, cha, ngizwile konke okwenzele umamezala wakho, kusukela kufa umyeni wakho, nokuthi washiya uyihlo nonyoko nezwe lakini kanye nabantu bakini weza kulelizwe ongalazi. Ayike emva kwesikhathi uBowazi wamthatha uRuth waba umkakhe, wakhulelwa wazala indodana. Abesifazane basebethi kuNaomi, mayibongwe inkosi eyenze namuhla ukuba ungamsweli oyakukugcina. Igama lakhe luyakwaziwa kwa-Israyeli. Uyakuba intokozo yenhliziyo yakho, akondle ebudaleni bakho. Bheka, usuthole indodana ngumakoti wakho, yena okuthanda kunamadodana ayi7. uNaomi wathatha umntwana, wamgona, wamkhulisa eyilokhu emphatha ngesineke. Abesifazane abakhelene naye bamthakazela bathi, uNaomi uzele indodana. Ingane yaqanjwa igama lokuthi u-Obed. U-Obed waba nguyise kaJese, uyise kaDavide. Thandwa zami, ngiyayithanda le ndaba. Kuningi uNkulunkulu engibona esambulela kona kule ndaba. Eyokuqala, ngibuka uNaomi noRuth. uRuth uya kumamezala uthi, ma, asikwazi ukuqhubeka sihlale sibulawe yindlala. Nginike imvume ukuba ngisukume ngihambe ngiyokhotholoza, ngiyocosha, ngiyobheka okusele emasimini. Isiko lakwaJuda lithi uma bevuna abavuni konke, kukhona abakushiyayo ukuze abantu abaswele bakwazi ukudla. Amasimu awavunwa wonke. Ngokwesintu ikhaya uma niphekile akuqedwa ukudla ebhodweni. Wayisho njalo ukhulu athi ukudla aqedwa ebhodweni ebusuku. Nizokwenze njani mangena umuntu ebusuku ethi ulambile, angaze ashayeke phansi ngoba nakho ukudla kungasekho? Nakanjalo ukudla kwangaqedwa, kwakuphekwa, kuphakwe, kodwa kube khona okosala. Uma ufuna ukugeza izitsha namabhodwe, uyokhipha lokudla ukubeke. Uma kukhona ongenzeka afike makathole ukudla.
Ngiyayithanda leyo mfundiso. Ngiyayithanda futhi leyo nto eyenziwayo ngokwembhalo engcwele. Kanjalo ke uRuth uyasuka uyahamba. Kunenkonzo engithintayo. Bangaki kuthina abanakho konke, abanokudla, abasuthayo, kodwa kunabantu esibaziyo abaswele. Kunabantu esibaziyo abaxakekile. Imiphi imizamo engiyenzayo? Iziphi izinto engikhandla ngazo ukuze ngikwazi ukusiza abaxakekile? Ukuze ngikwazi ukusiza abangenalutho. Baningi abantu bakaNkulunkulu abaswele. Kodwa futhi baningi abantu abanakho. Kuze kubole ukudla, kuze kulahlwe ukudla, kodwa kunabantu abangenalutho. Khona abantu abanezinto abangazidingi, kodwa kunabantu abagugelwe. Kunabantu abangenalutho. Mbuzo uNkulunkulu asibuza wona, ngiyathinteka ngosizi lomunye umuntu? Ngiyakwazi ukukhandla ngomunye umuntu? Leli siko ngiyalithanda lokushiya izinto emasimini. Yini engivimbayo uma ngazi emphakathini, komakhelwane, kubangani, ukuthi khona ophelele umsebenzi besebenza naye enakatholanga lutho mhlawumbe? Khona engimaziyo ongenalutho, kodwa ingane zakhe zifunda nezami. So uma ngithengela la ekhaya, ngihlulwa yini ukuthenga ngithi ukuthi xaxa khona ngiyohlephula ngiyoshiya nakuyena? Yini lena engivimbayo ukuba ngimsize, ngifihle ihlazo lakhe emehlweni abantwana bakhe? Ngifihle ukwehluleka kwakhe, hayi ngoba nakhe esehluleki, ngoba amandla angenawo, kodwa ngenhliziyo uyafisa, uyalangazelela. Yini engivimbayo ukuthi eceleni ngimnikeze ongamenza naye abuyelwe isidima sakhe njengomuntu? Konzo qala leyo engithintayo, yokuthi bengimele ngikwazi ukusiza. Hayi ngoba naku ngifuna bangibonge, hayi ngoba naku ngifuna bangikhulekele, bangikhothamele, ngoba naku ngiyasazi isidingo sokuswela ungenalutho. Okunye okungithintayo, uthi uBowazi, khululeka sengibatshelile, akekho noyedwa ozokuthinta. Ngikhuluma nge-abuse. Bangaki abesifazane nabantwana ebekumele baqale balale ngemqolo ngaphambi kokuba bathole uqashwa noma ama-promotions? Bangaki bekumele baqale badayise ngobona ukuze bakwazi ukuletha iplate endlini? Andithandwa zami, angikhulumi ngabesifazane nabantwana kuphela, even nabesilisa okumele baqale badlule ngokuluza abayikona ukuze bakwazi ukufika ekhaya bephethe. Buphi ubuntu, buphi ubulungiswa lapho? Akuyona inkonzo uNkulunkulu asibizele yona njengabantu abakholwayo naye, yokuthi kumele ngibahlukumeze. Uyazi, ngike ngathi ngelinye ilanga kwenye yey'ntshumayelo zami, abanye bethu uNkulunkulu uthi ngeke ngikwazi ukukunika ipromotion because abantu oyosebenza nabo
wena uyobahlukumeza ubusuku nemini. And so ngiyesaba ukupromota wena ngoba kulokho okuncane awubaphathanga kahle abantu bami. So mase ngikubeka phezulu uzobalimaza. And so abanye baze bathi banamanzi amnyama, banamabhadi, kanti amanzi amnyama nebhadi elikhulu inhliziyo yabo ebukhuni, inhliziyo yabo embi. How do I treat those abangaphansi kwami? Ndlovukazi yezulu mayibe nathi, sibusise sivikele isikhanyisele, sinxusela amandla negrasi elivela kuNkulunkulu somandla ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe nkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke ngizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuzela iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukuba ukukhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo nenguNkulunkulu munye izikhathi ngesikhathi. Amen. Mahlahlamelisa uNkulunkulu somandla nilondoloza nivikele ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.